Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with uPhetheni. It looks like she is preparing clothes. She's putting them on the bed, preparing clothes for the day, while uNjengayi uhlezi embhedeni. He's sitting on the bed, busy having a conversation with uPhetheni. So he goes on to say ukuthi uyokhala zome mntakama, sezadlula lezo nsuku. Mina nawe lana sobabili, before all the ladies that help us were here, omadoda. Kodwa Phetheni washintsha kuphi? And then uPhetheni says, yeah, nami ngiyazikhumbula lezo inkathi. Umshado wethu esastrongo ngalezo nkathi, when it was unbreakable. Kodwa ke abukho late. uNjengayi is like, cha. uPhetheni is like, singabuyela lapho. uNjengayi is like, hayi cha. uPhetheni then says, I'm willing to get rid of bonke abantu abaseduzane kwethu and fire izisebenzi. I'm willing ukuthi oshi izisebenzi usale mina nengane zethu, so that we can build from scratch and go back to those days okhuluma ngazo. uNjengayi then says, sekulate kakhulu manje. Then uPhetheni says, yindaba ungazimisela ukuzama vele. uNjengayi then says, ngoba ezinye izinto Phetheni angeke zisakwazi ukulungiseka. uPhetheni is like, okay ke uVusi yena. Then uNjengayi then says ukuthi ngibize i-family meeting ngizocacisa konke. And then uPhetheni says, okay, uma uzocacisa konke ngoVusi, yindaba ungacacisi konke ngokwenzo. Yonke into iphume nje, ungabi khona imfihlo. Then uNjengayi then says, ukwenzo uzovikelela. And then uPhetheni is like, oh, ukwenzo uzovikelela. Umshado wethu wona, uvikelelwa ubani? And then uNjengayi says ukuthi asikhohlwe ngawo nje, asikhohlwe umshado wethu. He gets up, he leaves the room, and uPhetheni is left there, guys, teary ukuthi she can see ukuthi indoda yakhe shame gone. Like he's not willing to, like he's more willing to protect uKwenzo and keep uKwenzo knowing or thinking that he's uKwenzo's real father than ukuthi or for him to protect his marriage, you guys. Anyway, next scene ke uVuma and uSamke are chilling in bed. I'm like, yo, uSamke fast already sekalele la embedeni. So anyway, uVuma then says, hey, umfana wamadoda kaze uphephile yini? And then uSamke is like, hayi ungakhathazeki, uright umntwana, iqobo alinabungozi. Then uVuma says ukuthi ungani ungazange ungazise ngobhabsi. uBhabsi is uSamke's daughter, you guys. And then he goes on to say ukuthi ungangifihlela indaba engaka kodwa Samke. uSamke aphuma embedeni, and she's like, ngishilo nje ukuthi ngiyaxolisa. Mina ngizitshela ukuthi mhlambe ngikutshenile ngesikhathi siphithizela, ngesikhathi sikadeliwe. I'm just like, Samke, why are you being manipulative? Because you know very well you did not tell uVuma. uVuma zakhe ngeke ngikhohlwe ngendaba engaka, awuzange usho lutho. uSamke is like, how? Yazi wena kodwa uyathanda nawe ubuyela kule ndaba lena. Usho phela if awuyifuni le ngane lana, ngizobona ukuthi ngenza njani mina. Into engiyaziyo mina, dala ngilokho ngilana, ngizama yazi, ngithande ingane zakho nodeliwe, angikhulumi, angicomplaini ngalutho. And then uVuma then says ukuthi ngiyakwazi lokho. Phela mina angishongo ukuthi ingane. uSamke is like, ayi asiyekele nje, ngiyasho nje nami. And she just walks out. Guys, I'm just like, this is the first time I'm seeing uSamke having some sort of attitude kuVuma. Is it because the ring is now on the finger? Because before she was always so humble, always so, all of a sudden, yes, she's so defensive. I'm just like, ugeli ungenile. uVuma married her, so listen, the wife tendencies are coming out on day one. Anyway, next scene ka uNjengayi, he's having a meeting with the whole family, just the way he said, with the helpers, abomamvi, uThulisile, uNelly, uPhetheni, uVusi, uThina, noWenzeni. The only person who's not there is uKwenzo. So uNjengayi goes on to say, engifuna ukusho
ngiyazi ukuthi nishaqekile ngendaba kaVusi. Kanti-ke, hayi shame, namahemhem nje, into engasilona iqiniso. Mina noVusi, we were just teasing each other. Phela nje, njengobaba nendodana. UVusi ungudlamini. Ngiyazi-ke abanye benu bayaphapha, banophapha, bahambe bexoxa indaba abangahlangene nazo. Indaba engasilona iqiniso. Manje-ke seniyalazi iqiniso. Thina bodlamini sibumbene, siyathandana. Futhi-ke la kwaDlamini alikho nje ivezandlebe. I thought ukuthi I should come out ngikusho lokho before indaba zihambe zifafazeka la ngaphandle. Ngifedile-ke seningahamba, and then everyone just gets up. You know, one of those meetings where umzali is having a meeting, no one even wants to comment or say anything to one another. Everyone just gets up from their seats and leaves. So as uVusi and uTrina is leaving, uTrina akhwethe uVusi, and then she goes on to say ukuthi ungayikholwa yonke lento ayishoyo, uyitrap yonke lento nje. uVusi is like, Trina, yini ngempela inkinga yakho? Angithi umzwile ubaba, he just assured wonke umuntu la endlini ukuthi ayikho inkinga lana. Kungani wena njalo nje ngaso sonke isikhathi ufuna ukulandela inkinga lapho ingekho khona? And then uGcina goes on to say ukuthi usiyakhohlwa iplan yethu Vusi, usiyakhohlwa. Akusona nje isikhathi soba soft manje. uVusi is like, lalela-ke sisi, uyokusiza ukuthi ungikhiphe kulamaplani wakho okhuluma ngawo, ngoba kusukela namhlanje nje angihlangene nawo, and kuyokusiza ukuthi usheshe ujwayele lokho. Siyezwana? Mwah. And then he walks off like that. I'm just like, Vusi, Trina. Anyway, let me not comment on that situation because these two, next thing that we see uNjengaye having a conversation no bhuti wakhe, umzala wakhe, which is the same as ubhuti wakhe. So umzala wakhe is saying to uNjengaye, manje bafo, yini ucabangani? Wasungiphuthumisa kangaka. And then uNjengaye says, bafo yazi, ngathi ngikwenye nje i-nightmare. Uyabona bafo, uPhetheni akazange ahexeze nje kuphela. Omunye wabafana bami akusiyena owami. And then ubhuti kaNjengaye then says, hayibo bafo, unaso isiqiniseko salokho? uNjengaye then says ukuthi nginaso isiqiniseko bafo, i-DNA iconfirme yonke into. Yazi angazi bafo, angazi mele ngenze njani manje, ngidivorce angazi. And then ubhuti wakhe goes on to say, hayi ena, hayi ngeke bafo, uyabona i-divorce njengamanje ingabukeka mhlambi njengento ezoxazulula le nkinga lena, kodwa musugagamela, awuke uzame ukubukisisa kahle. Reconciliation is important. Mhlambe enye into ongayizama ulungise lento yesithembu, ngoba phela sizoqinisa umuzi, sibuye isithunzi emndenini. And then that scene just ends like that. Next scene, we see uVusi and uPhetheni. They are having, I don't know if it's lunch, but they are eating there. uPhetheni, Shem, you can see ukuthi she is not okay about what's going on. Uyagowisha ugel. So uVusi is like, yazi ma, yonke lento kakwenzo ayingiphathi kahle. Ngicabanga ukuthi sokuyisikhathi sokuthi ubaba amtshele iqiniso. So as they busy talking like that, then uNjengaye, ubhuti kaNjengaye walks in. And then uVusi then says, baba omdala. Then ubaba omdala says, Vusi. Then uVusi aphakame, he gets it ukuthi ubaba omdala ufuna ukukhuluma noPhetheni. He says then, qala ukunikeza ispace. uVusi then walks out. Ubhuti kaNjengaye goes on to say ukuthi waze wasiphoqa makoti. Siwethembe kangaka. Yazi umfowethu iyangitshela amanyala osuwenzile. Ngisathukile namanje. Kanti ukhohlenyela kanje makoti. Awungitshele, ubucabangani? Ubucabanga ukuthi lento uzoyingcwaba uyifihle. Ufihlele lo muntu othi uyamthanda. Unje uPhetheni then says ukuthi bhuti omdala ngicela ukuthi as she's still speaking, he just cuts her off like that. He's like, kahle.
angizelanga lana ukuphikisana nawe. Angiphikisani nje nawe. Ngizokutshela-ke, ngifuna uhlale wazi nangelinye ilanga indlela ongicasule ngayo. Uzothela umndeni wethu ngehlazo, sikhohlakala indini. Yazi angifisi nje ukubuka nje. And then he just walks away like that. Guys, uPhetheni, I know she's wrong, but ungenaphi ubhuti? Why is he the one who's come? Like unjengaye yes, I know unjengaye, he did not make uPhetheni support uThemba, but he was also in the wrong when he impregnated uNomfundo. So why can't they give her a level of grace? Yeah, guys. Then anyway, the next scene uSamkeke noBabsi basekitchini kwambambo kuyaphekwa. I'm just like, uBabsi, the way she's settled so much. Yes, uSamkeke is making sure ukuthi she's going to take over this home. So anyway, uVuma angene-ke, mekangena, he's like, angenibheke ukuthi ngihamba nobani. uNkulunkulu izwile imithandazo yami nokubalisa kwami. Nangu umfana wami. Usangweni walks through the door, and then uVuma's like, "How siyabonga mageza phela, guys. Usangweni has been missing. Adanalanga endlini. No one knows where he has been. Everyone has just been concerned about him." Uvelephi sees uSangweni. She's like, "Sangweni, usubuyile." She hugs him. Usamke's like, "Ubukephi Sangweni?" Usbosh comes in. She's like, "Ebeno government lona. Ugovernment ebengafuna umkhipha, ngamtshela ukuthi uzomkhipha ngenkani ke." uVuma then says, "Oh kodwa Sangweni mfanami, ungaphindi uyenze lento. Angithabange bethu sinezifo zenhliziyo, besikhathazekile ngani yami. Siyakuthanda mfana wami." Hawu, yazi ngiyajabula nangu mfanami. Yey madoda. As uVuma's happy like that, uSangweni just walks out aphume ngomnyango. uVuma sathi, "Sangweni, Sibongile zakho uyaphi manje?" uVuma sathi, "Sangweni, uSibongile zakho sasa." uSangweni uziphumele ngomnyango. uVuma, uVelephi noSibongile, they are jaharing him. They go out the door because they don't want him to run away again. Bayamjaha ukuthi uyaphi. Manje kusele bani endlini? Usele uSamke noBabsi. uSamke looks at uBabsi. She's like, "Gijima wena. Uyolokhuza uyotshela umalume wakho ukuthi nodoti womfana sekabuyile akafonela amaphoyisa." uBabsi's like, "Hawu kodwa ma." uSamke's like, "Yenza njengoba ngisisho wena." Then uBabsi then says, "Kodwa ma, sikhona nje isidingo salokho." And then she gets out uyotshela uNtombela ukuthi akafonela amaphoyisa, uSangweni sekabuyile. Next scene ke, we see uNjengaye. He is at uNomfundo's house, guys. Unjengaye is back to his tendencies where he eats at both houses. He eats kwaDlamini mansion. He comes to uNomfundo's house. He eats there. So anyway, uNjengaye says to uNomfundo ukuthi ngikhulumile nomfowethu ke. And then uNomfundo's like, "Okay, ukhulume nomfowenu ngani?" uNjengaye is like, "Ucabanga ukuthi it's a good idea." uNomfundo's like, "Ukhuluma ngani Njengaye?" uNjengaye then says, "Ukuthi ngithathe ube unkosikazi wesibili." uNomfundo's like, "Ini?" uNjengaye is like, "Ngizokwenza amalungiselele yonke into nje kuhambe kahle." uNomfundo's looking so confused. She's like, "Isithembu." Remember guys, uNomfundo thought ukuthi uNjengaye is going to divorce uPhetheni and take her as a wife, but uNomfundo does not want Isithembu. We will see guys if she's willing to settle in the name of love. Last scene girl, we see uLokhuzana, the family yakwambambo. They are having supper laphayana noSamke, noBabsi. Everyone is eating on the table. So uBabsi is having a conversation noSibongile. She's like, "Evasithi, une-group yentombi." "Hawu kahle, yekukungigoqa ayikho neyonto." uSibongile is like, "Hawu ngiyakutshela yazi." uBabsi is like, "Hayi ngeke." uSibongile is like, "Ungabona ukuthi kumnandi kanjani laphayana." uSamke then says, "Babsi, awuke unike uSibongile ispace ukuze akwazi ukudla kahle, ukudla kwakhe kahle. Yekela umbuza ama-question nje." Then uVuma goes on to say ukuthi, "Yabona namhlanje, hayi, nilikhiphile unyawo kakhulu futhi nipheke kakhulu namhlanje. Hayi bokumnandi ukudla." uSangweni then says, "Hayi shuthi mina-ke kuyacaca ukuthi bangiphakele ukudla kwayizolo ngoba lento engiyidla lana ngeke." uVelephi is like, "Hey, ungasho uphinde."
Uvuma zakhe, hayi bo, kahleni nina. USangweni is like, besingaqondi ukudelela baba, kodwa siyasho nje ukuthi hayi ngeke. Ukudla lo uphekiwe ingathi kuphekwe ngey'nyawo. Guys, the way I laughed, I'm like, indlela adelela ngakhona uSangweni. Uvuma then says, hayi bo, khuzeka Sangweni. USamke then says, Sangweni, amagama akho abuhlungu and ayahlaba. Kodwa-ke ngiya-understand, ngizokholela. USangweni then says, kanti-ke wemama, angilucelanga uxolo lwakho mina. Yazi ngobani? Ngoba angiludingi. Uvuma like, kanti kwenzakalani kuwena? Uphi lo Sangweni wami wakudala ngoba angimazi lona. USangweni then says, yazi lo Sangweni wakho wakudala baba wafa, wangiwaxa kanye noma. Lo okhona manje uzogada amaqoki afuna ukudla ilifa likama. Uvuma's like, khuzeka, khuzeka. As he's busy saying that, there's a knock on the door, guys, but a very rough knock. Uvelephi's like, hayi bo, ubani loyo? Next thing, uNtombela ungena namaphoyisa. He's like, nangu lo mfana, nguye lo, mbopheni, uye lo mfana. Uthathe izinto zethu, usidayisela izinto ze-fake. USamke's like, bhuti, yingane lena. Uvuma then says, wemahlobo, wenzani? UNtombela's like, ngenzani? Uyaboshwa lo namhlanje. Uvuma's like, bantu bomthetho, siyanihlonipha. Kodwa ngathi kunephutha lana. Then the one police says ukuthi cha akunaphutha lana, sizokwenza umsebenzi wethu, siyacela ukuthi nisidedele siwenze umsebenzi wethu. USamke's like, kodwa yingane lena. USamke's busy acting as if she's innocent, as if she doesn't know nothing, just so that she can impress Uvuma, knowing very well she's the one who came up with this plan of amaphoyisa. Uvuma then goes on to say ukuthi yingane encane lena, mncane, akazi lutho, akazi ukuthi wenzani lo muntu. And then the one police says ukuthi vele banjalo laba banjalo bayahlupha. Uvelephi is like, hawu kodwa seningaze nize noba yi-3 nize ngengane yodwa. USamke's like, kodwa bhuti ungaze wenza into enje. USangweni uyamazi nje ukuthi yingane. Uvuma's like, bantu bomthetho ngiyanicela, ngicela ukuthi sikhulumisane, yingane lena. And then the police just says lutho-ke, sizokhuluma phambili. The episode just ends like that. That type uSangweni uyasaba. I'm like, usaba nakithi you have a big mouth to be doing things and saying things. Manje-ke, let's see where your big mouth is gonna get you. Anyway, guys, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.